Engathi. Cha, bekulutho engasathi. Kodwa ufike nini? Sifike izolo. Lokhu nifike izolo yini ayenza manje? O etsang hana jwale? Mfowethu ulalile kade engalali, eboshwa ngamaketanga. Ufika kwethu la akabange saboshwa, yilekhe elalile nokudla ubengaphuzi ngisho amanzi. Awu, lalani angithi niyesho. Ufika kwethu sisendleleni wavula i-yogurt, wayidla, wavula amanzi wawaphuza. Mama, usuka kuwena. EKZN kwaMaphumulo. Usuka special call. Yebo baba. Umfana ufike naye lapha engadli. O fihlile le mosimane a sa je. Kanti futhi kade ebaleka. Ebile na tshaba. Eboshwe ngamaketanga. Eboshwe ngamaketanga. O fihlile le ketwana. Oh, nokulimele. Kodwa lo ungene naye useyakhona ukudla. Kene le yena o sa ntse a kgona ho ja. Usele yena ukudla. Awu, Yebo baba. konke lokubaleka sabaleka. Cha, ileke lale sifika zange sihluphe. Nasekhaya bathulile manje batshela. Ekhaya bathukile. Kwa hae ba tshohile. Awu. Mama, lo mntwana uzophilwa ngesu. Mme, ngwana o tlo phela. Sebenza moya, sebenza. Sebenza moya. Moya kababa, moya Moya wasezulwini. ntate, moya wa- Sebenza moya. Sebedisa moya. Back to the center. Boela morao. Ayibuyele emuva. Ha e boele morao. Njengamanje Ha le jwale. ngibambe inkemba. Ke tshwere lerumo. Ngibambe inkemba Ke njengamanje. tshwere lerumo le jwale. Ngibambe inkemba Ke tshwere njengamanje. lerumo le jwale. Moya amandla, moya wamandla. Moya wasezulwini. Moya lehodimong. Moya wamandla. Moya matla. Moya. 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 Moya wamandla. Moya matla. Ngithumela inkemba. Ke romela lerumo. Ogangayo. Ba selekana. Ngithi angalali namhlanje. Ke a se ka robala kajeko. Mayilwe le nkemba. Ha e lwe lerumo lena. Mayilwe le Ha nkemba. le lwane lerumo lena. Mayilwe le Ha le nkemba. lwane lerumo lena. Mayilwe le nkemba. Ha le lwane lerumo lena. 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 Oh, okay. Mama. Mama mina angiyena umuntu oprofethayo. Mme ha se nna motho wa ho profeta. Bathi uma ulandela ey'nkundleni zokuxhumana Ha o sala morao ko social media, la emafonini mo difounung. sometimes umuntu uma efika la kumina ngiyagagula. Ka nako tse dingwe motho a fitlha mona ke a mmontsha ponahatso. Ngiyasibiza isibongo futhi umuntu engazange asikhulume. Ke bitsa sefane motho a seng ka se bitse. Nomuntu futhi ngiyambiza. Le motho ke a mmitsa hape. Uma isithunywa sivuma. Ha moromiwa a dumela. Uma ngibamba inkemba mama Ha ke tshwara lerumo mme, ngisiwa endaweni eyisiganga ke isiwa naheng. engathi inezihlahlanyana nje emfishanyana. Ho na le ditlhare tse khutshwane. Khona umuntu ongekho right ophethe umuntu omubi kabi. Ho na le motho a sa siamang a tshwere sehlare se senyane. Inyama lo muntu ngibona esimeni sasezulwini sikamoya. Ke bona lehodimong. Mama ukuzwe ngendawo kuthiwa isemambulu yini amambulu Le o kile o utlwa gape ke bona lehodimong. kwamambulu. Cha, ngikaze ngizwe. Lapha ubani waziyo lapha amambulu? Ke maseba wa mona kwa Mambolo. Oh, ubaba. Ke wena ntate. Awutshela indawo kwamambulu indawo enjani? Indawo yasehlanzeni nje. Oh, ihlanza vele. Yeah. Awusengibona ihlahla. Ke bona dihlare. Ikuphi indawo mambulo? E ko kae polekeng ena? Ingapha ngakhona ngasemakhaya kwaMaphumulo kodwa mama ngasebhulwane. Mbulwa uyazi mbulwane mama? Bolwane wa e tseba na? Eh? Ngiyalazi igama. Igama. Ke tseba lebitso. Mama kunenyanga ephethe umuntu umotho omubi kabi. Mme ho na le ngaka e tshwereng sehlare se sebe hampe Ekwamambulu. ya kwa Mambolo. Ngibona izihlahla engathi incane nayimfishane sikhona. Ke bona dihlare tse khutshwane. Amahlanza lapha. Ke dihlare. Eh? Yebo isehlanzeni. Oh ihlanza. Ke naheng. Mama Mme ngifuna ukuthi ubuye uzobonga ngoba uzophila lo mntwana Yesu. ke kopa o tlo tlo leboha hobane ngwana o tlo phela. Awu baba ngizojabula. Futhi baba uzokungaqali ukungisiza, wangisiza kubantwana abawu-3. Umntwana wami esengulunyaka. Ubaba esasebenzela la la kanti babe eNazaretha. Oh. Ubaba ingane yami isungulunyaka sengihlulekile ubaba kodwa wayivusa one day yavuka yabuyela esikoleni kuze kube manje ayibazi yagula. Shobana tsona. Kwangumzukulu wagula futhi naye ngamletha kubaba. Yena umzukulu waphaphama singakafiki kubaba sesekela kubaba waphaphama wathi ufuna ukudla. Abangibona ngiza naye bathi bebesaba ukungitshela ukuthi angiphindele nengane ngoba ayisekho. Kodwa ngokufika kubaba ingane yaphaphama yakwenza konke. Kwawusisi wami futhi bathatha usisi wami wasusa suka naye eKZN ngimlethe kubaba. Kwaphaphama naye sesehlela kwa kwathi ningisaphi kade engakhulumi sisuke ekhaya. Kwathi ningisaphi. Hayi sathi masifika kwaba nje useright kwaba bazomama engabafica bathi kanti ubenani. Bathi ababona engasenalutho. Yingakho silandelela ukuthi ubaba simfune size simthole. Ufune wamthola. Batlile wa kry-a. Oh. Oh. Nalolo ungihambisele kubantu manje. Le yona motsamaisi. Sekuphele yona imali baba, sesimali sesaphela. Uyena umelikha lo mntwana babo babili nalo. Bakadadewethu. Uphi omunye? Lo bekhuluma baba. Oh, uwe baba. Yebo, Oh. uyena otohozayo logulayo. Oh, we oh. Mina ngihlala kwami ngokuthi nganadadewethu akusekho umuntu ekhaya ngiyabaphelezela ngiyabasiza. Oh. Sihlanganele-ke nosisi ukuthi sikhathe ukuthi sifazi suze sifike la kubaba. Ngoba sazi imisebenzi kababa sayibona. Sebenza, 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 sebenza. Umoya wokuphila. Moya o phela. Buyisa amafutha ami. Kgutlisa mafura. Umhambisile uhamba abantu abangaka? O tsamaile batho ba bakae? Seven yonke. Yebo baba, yebo. Ah. 7 years. Konke nemithi ikhona phakathi. Igcwele indlu imithi. Usatha amafutha. Kgutlisa mafura. Hayi dawo dawo. Siphuzile ubaba ukumthola. Sathi umthola ubaba ngabe kade. Lawa awempilo lawa. Moya wokuphila. Moya o phela. Jehova. Jehova. Mvelinqangi. Modimo. Awuphiliswe namhlanje. Phedisa kajeko. Awuphiliswe namhlanje. Phedisa kajeko. Awuphiliswe namhlanje. Phedisa kajeko. Awuphiliswe. Phediswa. Awuphiliswe. Phediswa. Awuphiliswe. Phediswa. Awuphiliswe. Phediswa. Angithi yamuzwa. Wa mo utlwa. Okay. Emaketameni okumnyama Diketwaneng tse dintsho. ngiyakhulula namhlanje. Ke a o pholosa kajeno. Sebenza Nkosi! Sebetsa moya. Moya wasezulwini Moya lehodimong. asibuyele emuva. Ha di boele morao. Ngiyaqala namhlanje. Ke a simolla kajeno. Yonke le moya yemthwebulo Moya ena e thebosweng. abathwebula ingqondo E yakho. ba thebotsweng kelello ya hao. Bonke ngibagubhela umgodi ongenamkhawulo. Bohle ke ba epela mosima o senang kgaolo. Abuyise amafutha wami empilo. Kgutlisa mafura ka bophelo. Awulokhu awulokhu la. Lezinqa phansi. O dudise fatshe. Nezinqa. Phansi nezinqa. Khamisa mfana. Bula molomo. Khamisisa. Bula molomo. Khamisise la. Omunye usizayo la. Ah. Oh. Amadoda aphi? Aphi amadoda la ekhaya? Uthi. Khamisisa vule. Bula molomo. Vule lapha. Vule. Vule lapha. Ya. Vule umlomo. Vule umlomo. Ya. Ya, shembe. Shembe. Ya. Umoya wokuphila Moya o phela. ngithi nalamafutha Ke re ka mafura ana. manje awaqali ukusebenza ubusuku bonke. Ha o qala ho sebetsa hane jwale bosiu bo. Ngibuyisa ingqondo yakho Busa kelello ya hao. ezweni labafile. Bo ko ba Ngibuyisa hlokofetseng. umqondo. Umqondo Ke wakho go senkela nno ya gago. Ezweni lokufa. Legodimong la oso. Abanomona. Ba ba na le mmogo. Ukusebenza Ka kwakho. go sebetsa ga gago. Ngikuthwebulo. Thebolo. Ngiphinisela Ke kubona. busetsa morago. Osibusise. Modimo a o hlohonolofatse.